Zolomnyama ondlela zimhlophe, nina besilo, nina bemvubu. Sinibingelele happiness namukela ohlelweni lethu i-Sky Media Production. Cela mbuko lethu uma umusha le channel ungakhohlwa ukucindezela i-subscribe button kanye ne-notification bell khona mbuko lethu makwenza sikhiphe i-video uzobe uqala uzokwazisa ngaphandle kwababukeli bethu sinimoshele isikhathi asivele ehlala odabeni size ngale siniphathele zona namhla zithi. Lilayile igcokama emva kokuba libhale incwadi libhekise kumbuso wamaciko ebimayelana nokuqasha kwalo. Kule ncwadi belikhumbuzisa ukuthi inani elizoqasha ngayo isinyukile emva kokuba ingoma yalo esihloko sithi Paris ithole ama-views angango-1 million ku-YouTube ey'nsukwini eziyishumi nje kuphela ku-12 days. Awugcinanga lapho, namanye amaciko kaMaskandi okubala kubo onjoko alimgube kanye nomjabuliso mfokazoni bazakalise ukungeneliseki kwabo mayelana nokuqasha kwabo kulo mcimbi ozobe use-Esiteji Stadium ngomhla ka-24 September kuwona kulo nyaka. UNjoko ihubosha ube esebhala incwadi eyibhekise kumbuso wamaciko efundeka kanje. To Mbuso wamaciko. Ngiyathemba le email izofika kuwe Mapholoba. Ngicela i-golden hour yami lapha kumbuso wamaciko njengomculo omkhulu eSouth Africa nothanda kakhulu nezinkumbi zabalandeli. Ngiphinde ngicele ukuba ningihlelele ama-cricket lapho bese kuba ilento enyukayo ibheke phezulu ngoba kumele ngenyuke nami kulokhu ngicela impendulo esheshayo. Awugcinanga lapho, uwalimgubo ungumholi weqembu lama-SAP naye ubesebhala esakhe isicelo esithi Dear Mbuso wamaciko, ngokukhulu ukuzithoba mina njengengqwele endala futhi simkantshubomvu ngisaculi nje uMaskandi kuphela sengicula ne-Afropop. Ngakho-ke nginesicelo esiphuthumayo, ngicela ningihlelele umtebhosha ozongiqoqosha nami mase ngena esiteji bese nenza sure ukuthi u-DJ akekho onempandla ngoba ngizokumkhahlela isisi kanjalo nomuntu owayindayo engabikho ngoba ngiyondiza ngifike kuye futhi kungabikho umuntu ohlanyayo nobubi ozolokhu evula evala isound ngoba ngeke ngize ngiphinde ngiphume esiteji ngoba angisebenzi ngesikhathi. Sesivala nje mbuko lethu, sivala ngumjabulisi mfokazonke othi yena ucela ukuvala umcimbi njengoba naye uyakholela ukuthi useyinkunzi kulo mculo usengabanye babaculi abamkantshubomvu kule ndima. Mbukeli iphela lapho ezesiniphathele zona namhlanje. Asihlangane ema-comment section size uvo lakho ukuthi luthini mayelana nalezi khali ey'fakwa amaqhawe emcimbini ozobe u-Esiteji Stadium ngomhla ka-24 September umbuso wamaciko.